Khona lento lo ivela la ku social media la ku TikTok futhi especially leyo kunumuza kuyanumuzwa umnumzane unomzana into ezinjalo nje sethi angiphawule nami yabo mfethu ngakutshela ngathi mina lento yeculture mangabe ukuthi ayikusafe phuma kuyona ingakulimit nalento yehistory ukuthi history thini yabo mfethu kunento useless ukuthi ufocus ekuzona empilweni yakho leyo nto nje ngayibala njengezinto useless ukuthi ufocus kuyona yabo ifana lento nokuthi ufocus ekuthenini umhlaba uround noma umhlaba uyiflat lokho kuyishintsha kanjani impilo yakho ngoba uyazi ukuthi wena into eshintsha impilo yakho ukuba ku-spiritual alignment ube nokuthula uphinde ube nemali ngoba imali yenza ukuthi u-experience impilo ngendlela ethile manje le entitlement yokuthi umnumzane noma uyena ngoba kuthiwani awuyena umnumzane mangabe ingane yakhe ingashadile noma ingashadelwe wena nje mawushadelwe noma ushadile kuwena cha uyena umnumzane ayisho lutho lonto okokuqala kwayilo criteria nje claim entitlement ngoba awukuwena ozenza ukuthi ube nenzalo akuwena naye waphaphama nayo uclaim entitlement nje i-victory ngeyona yakhe ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Yabo lonto mfethu phuma kulonto wena iba na umuzi whether wakhikini noma wakho kodwa ukuze ikho ibase ibalekile indawo yokuhlala ibalekile ibase yabo wena wakhela izingane zakho wena wakhela umkakho wena ibalekile ibase yes yabo nemali futhi ibalekile lama entitlement ke akuthi sho yabo nje mina whether ngiyashadelwa noma ngishadelwa konke engashintshi yabo mangabe kuukuthi la uthi kubalansise la uyabo mangabe whether ungashadelwa noma ungeshadelwe whether ingane yakho ingashadelwa noma ingeshadelwe miserable vele wena noma kungenzeka lokho miserable akho lutho olishintshile miserable nje awunakuthula miserable yabo ayishintshi impilo yakho ngalo entitlement so ke yonke kumele ufocus kuyona kakhulu leyo kodwa ukuba broke kuyayishintsha impilo yakho kuyayishintsha futhi ungabe bikho ku spiritual alignment kuyayishintsha impilo yakho lonto ishintsha kanjani impilo yakho mentally like emotionally and spiritually ishintsha kanjani ngoba i-entitlement nje ukuthi I'm entitled kulokho ya ngithi angikulapheke mina ke mawuthi uyahlangana nalonto leyo and ushadelwe usuhlangana nento ethi awuyena umnumzana nawe nje ngiyakudoubt ukuhlakanipha kwakho mawuzonaka izinto ezifana nalezo ngiyakudoubt leyo nto ithatha njenge-information hayi into eze kuwena ithatha njenge-information njengazonke yabo njengokubona iphepha phansi libhalwa isihloko bese uyalisundo bese uyayidlulela asizile kuwena ithathe kanjalo-ke lona hayi izile kuwena lona ikunika i-information nje yabo so ke ngingaze kube khona izimo zeyinkinga zokuthi angena umnumzane akwasho phuma lapho angazi ke futhi ke nenxa nalento engiyishoyo engangi-DM aqale ngokungi-DM bese gcina ngokungifonela ikhona number yami la ku-TikTok yabo mina ngiqaqa ama-mental chains mina ngumqaqa ama-mental chains mina so nje ayiphele lonto leyo ayiphele angisho ukuthi akuphela i-definition kodwa ungayitholi usizo umncane ngenxa lonto angisho ukuthi akuphela i-definition yayo lonto ukuthi akusekona lokho cha we're not defining anything but sithi wena musu ukuthatha lonto uyi-own ayizile kwena futhi ayilutho nje yabo umoya emoyeni ivale mfana